Samuel, uSamuel wesibili chapter number 2. Umuntu ozofunda quick afunde from verse 1 down to 7, maybe no 8. Yes, si emveni kwalokho ke sizothandaza ngegama lenkosi. Second Samuel chapter 9 verse number 1 down to 9. Yes. Second Samuel chapter number 9. Yes. Right. Samuel wesibili, incwadi yesibili kaSamuel. Ngifuna sihambe sonke, ngiyabona abantu basapheroza. Yes. Second Samuel chapter number 9. Yes. Siqala ku verse 1. Cabanga ukuthi sonke sifikile, singafunda lapho. UElisha umprofeti wabiza enye yamadodana abaprofeti. Ah no, lahlekile baba. Second Samuel. I have no- Sorry. Anginanto endidibanisa no-Elisha. Once one mention Elisha, lahlekile. Andinanto nje endisa ku-Elisha. Yes, Second Samuel chapter 9. Chapter number 9. Yes. Verse number 1. Yes. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawule? Ikhona isihloko lencwadi kule Bible ofunda kuyi heading. uDavide uphatha kahle uMephibosheth. Ithi le yam, uDavide wenzela uMephibosheth umusa. uDavide wenzela uMephibosheth umusa. Verse 1 ke baba, ungafunda. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan na? Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide, inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawule noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. uJonathan unendodana elunyonga ngezinyawo. Yes, ufuna ukuthi uyi-highlight leyo ndawo elunyonga, isiZulu wasitoliwa, right? Ekhubazekile ezinyaweni. Yes. Inkosi yathi inkosi kuye, iphi na? uSiba wathi enkosini, bheka, isendlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli eLodebari. Lo mfo lo uMephibosheth, funa number 1 ubamba ukuthi ulunyonga, ukhubazekile. Number 2, bathi usendlini kaMakhire indodana kaAmiyeli eLodibar. Bambele indawo ukuthi useLodibar. Yes. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli waseLodebari. Base ke uDavide wathuma ukuthi makalandwe lapha eLodibar. Verse 6. uMefiboshethi indodana kaJonathan kaSawule wafika kuDavide, wawa ngobuso, wakhuleka. uDavide wathi, Mefiboshethi. Wathi, nansi inceku yakho. uDavide wayesethi kuye, ungesabi, ngokuba impela ngokuba impela ngiyakukwenzela umusa ngiyakukwenzela umusa ngenxa kaJonathan uyihlo ngenxa kaJonathan uyihlo, ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawule, ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawule. Udle njalo etafuleni la. Bese ke udla njalo, izothi esiNgesi, you will eat at my table continuously. That means forever, uzawudla njalo etafuleni lami. Yes. Wakhuleka wathi, iyini inceku yakho ukuba ubheke inja efileyo njengami na? Esekuzwile lokho uMephibosheth, ithi iBhayibheli, wakhothama wathi, ibe iyini nje inceku yakho? Ukuba ungaze uzikhathaze ngenja efileyo njengami na? Hey, caba ukuthi isizulu sakho singaphansi kunesami. Esami ngathi sihamba siyakushaya esami. Ithi uMephibosheth wakhothama wathi, ibe iyini nje inceku yakho ukuba ungaze uzikhathaze? Ukumkani, the whole king, into ya striker uMephibosheth uthi, awu, inkosi yonke sowungaze uzikhathaze. Kusho ukuthi bebekhona abantu ababengcono kunayo uMephibosheth. Manje iyamthusa lento, uthi ibiyini inceku enjengami uba ungaze uzikhathaze ngenja efileyo njengami? Kusho ukuthi ebeseke zirate njengenja efileyo. Verse 9. Inkosi yayisimbiza uSiba inceku kaSawuli, yathi kuye, konke okukaSawuli nokwendlu yakhe yonke ngikunike indodana yenkosi yakho. And then wadeclare ke kuSiba nakubantu bonke, mayitshela uSiba ukuthi uSiba hambisa indaba ukuthi konke okube kungokukaSawuli kunikezwa lo mfana uMephibosheth. Yes. Uyakumlimela umhlabathi. Nina ke niyakumlimela umhlabathi, niyakumseva, niyakukhonza. Yes. Wena namadodana akho. Wena namadodana akho. Nezinceku zakho. Nezinceku zakho. Uvune ukuba indodana yenkosi yakho ibe nokudla. Uvune ukuba indodana yenkosi yakho ibe nokudla. Masithandaze. Siyabonga Baba Nkosi ngelizwi lakho eliphilileyo elinamandla okudala. Lithi Nkosi, izwi lakho, emhlabeni kwakumnyama kungekho nto. Baba wethu othandekayo, izwi lakho lafika lathetha phezu kobumnyama, ubumnyama balizwa izwi lakho, kwaba khona ukukhanya. Izwi lakho linamandla okudala okungekho kube khona. Izwi lakho linamandla okuthi Nkosi into ebezingenzeki kubantu, kodwa mase likhulunyiwe lafika lona, zenzeka into ebezingenzeki kubantu. Selifundiwe, Baba wethu onamandla onke, siyalikhulekela ukuthi udedele amandla alo, ngalo wenze izimangaliso, kuphile abagulayo, kukhuluwe ababoshiwe. Baba wethu othandekayo, ngegama lenkosi yethu Jesu uKristu umNazaretha ongcwele, amen. Hallelujah, amen. Bathandekayo, mangiphinde ndibulise. Ngisindisiwe njengoba utata bekeseke endazisile. Bekufuna nje sifunde sihambe sonke ngalendaba. Mhlawumbe thina sonke sesingawavala amaBhayibhile wethu, kusale lo ofundayo. Makwenzekile ngizobuye ngimcele. Amen. Ngisindisiwe, uJesu inkosi yokuphila kwami, uJesu ngumsindisi wempilo yami. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, nami ngawenzelwa ngawuthola lo musa iBhayibhile lapha esifunde khona okhuluma ngawo. Amen. Ngasindiswa, uJesu wazixolela zonke izono zami. Haleluya. Waba inkosi yokuphila kwami, ngathola ukuphila okuphakade. Haleluya. Ngathethelelwa zonke izono zami. Haleluya. Ngenziwa isidalwa esitsha, ngaba ukulunga kukaNkuluNkulu. Manje uthi uNkulunkulu makebheka mina ubona ukulunga kwakhe ngoba ngathola uJesu. Haleluya, haleluya. So ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owenzile ukuthi sibe khona lapha, njengoba sebetshilo utata ukuthi sisuka, ngibuya eEastern Cape. Haleluya. Ngithanda noma nje sizoqhubeka lapha phakathi evekini, kodwa ngiyathanda nje ukuthi uJesu nami ngamamkela. Haleluya. Wafika uJesu empilweni yami 2014. Haleluya. Ngoba ke into enkulu ngaphezulu kwento zonke zake zenzeke empilweni yami, ngihlezi ngikhumbule ngathi beyenzeke yesterday. Amen. Noma sokuphele cishe iminyaka ewu12. Haleluya. Ngahlangana naye uJesu, wafika 2014 19 kaJuly. Haleluya. Ngalithatha uJesu, kwakungo2 isikhathi, ngikhumbula yonke into. Kwakushunyayelwa iverse ekuLuka chapter number 1 verse 37 ethi akukho okungenzeki kuNkulunkulu, for with God nothing is impossible, with God nothing is impossible. Ngabona ukuthi njengoba babeshumayela, befakaza, bekhuluma ukuthi kuNkulunkulu akukho okungenzeki, sengathi emveni koba ndimthathile uJesu, ngabona ukuthi babengangirobhi ngempela, akukho okungenzeki kuNkulunkulu. Ngamthatha uJesu noma ngangingamfuni, kodwa ngamthatha ngoba kwashunyayelwa ngisenkingeni, kwashunyayelwa impilo yami isengxakini. Haleluya. By that time, 2014, ngase ngineminyaka cishe ela ku9 ngiku drugs, ngiphuza utshwala, impilo yami ebhubha, impilo yami ishabalala. Haleluya. Wafika ke uJesu, kwashunyayelwa, ngamthatha uJesu, hayi ngoba ngifuna ukukholwa, hayi ngoba ngifuna ukusindiswa. Ukuthi nje ngalesa sikhathi babeshumayela uJesu, kwakuyisikhathi lapho ngangiphuma ejele, ngoba ngangiphila impilo yokungena ngiphuma ejele. Nangalesikhathi kushunyelwa ke, nginensuku eziwu4 ngiphume ejele, ngiphume ngebail, kodwa ke ngisaxoxa indaba yami ecourt. So kade ngizoya ecourt on Tuesday, kwaba kwakuSaturday, kade kungomgqibelo ngesikhathi ngithatha uJesu. Haleluya. So ngamthatha uJesu ngoba lo obeshumayela wathi ayikho into angeke ayenze uJesu. Ya, wathi ayikho into, wathi noma yini, wathi noma yini. Waqhubeka nje lokho ukuthi everything that threatens your life, noma yini esabisa ukuphila kwakho, noma yini esabisa ifuture yakho, ayikho into uJesu angeke ayenze. So ngathi mina angifuni ukusindiswa, ngoba ngade ngidelela lento yokusindiswa. Ngathi no, mina angifuni ukusindiswa, kodwa ke uma lo baba esithi ayikho into uJesu angeke ayenze, wathi noma yini ofuna uJesu akwenzele yona ngakwenzela. Ngabheka impilo yami, ngazibona ukuthi ngina 20 years ngaleso sikhathi, ngazibona ukuthi ngibhekene nejele, and i-case yami kwakuyi-case a serious case ye-robbery. Amen. So ngangazi kahle ukuthi njengoba ngiye ejele ngolwesibili, angizubuya, ngizogwetshwa ejele futhi ngizohlala cishe iminyaka engekho ngaphansi kwe-10, engekho ngaphansi kwe-10. Haleluya. So ke ngamthatha uJesu ngaleso sizathu, hayi ngoba ngifuna ukusindiswa. I never imagined, azange ngiphuphe nokuphupha ngisindisiwe. Kwinto zonke ezazisenziwa emhlabeni, zange ngicabanga ukuthi ngingaze ngithathe uJesu ngisindiswe, kodwa ke ngamthatha ngoba bethi akukho uJesu angeke akwenze, akukho uJesu angeke akhulule kubo. So that was fine, ngoba soqhubeka nalapha evekini. Yeah, to fast track the story, on Tuesday ngaye court, kodwa ke ecourt kwenzeka isimanga, ngoba lo kade engivulela icala, lo kade sibarula, kade sibarobha, kwathi makhuluma icala baphakamisa izandla, bathi bayalicisha ityala, kwangathi kuyadlalwa, laqiswa kanjalo ityala lami. Amen. So masengisendleleni ebuyele emuva ekhaya, ngakhumbula ukuthi habe, icase yami icishiwe, and Saturday bokukhulunyiwe, kwathandazwa, kwathiwa akukho uJesu angeke akwenze. So ke ngaqala lapho ngayibona lento ukuthi iyasebenza, ngayibona le ndaba kaJesu ukuthi noma kade ngiyi-undermine, noma kade ngibathuka abantu abasindisiwe, noma kade ngibadelela abantu abasindisiwe, kodwa manje bengine case ekade ngihamba ebe izongigweba 10 years and above. Manje ngathatha uJesu Saturday, mangifika ecourt on Tuesday, laqishwa icala lami. So ke yaba isign kimi lento, yaba ngumangaliso kimi. Ngaqala ngabuyela ezingqondweni, ngakhumbula ukuthi kushunyayeliwe Saturday, kwathiwa akukho ungenzeki kuJesu. Ya, manje ulwesibili. Ngibona lo Jesu ecisha ikhaka lami. Ngasinda, ngasinda, laphela icase yami, yaphela icase yami. Ya, yaba ukusinda kwami ejele. Ukusokela lapho ngaphinde ngabafonela laba kade beshumayela Saturday, ngabatshela ukuthi icase yami icishiwe, kodwa ngiyafisa ngoba sengibonile ukuthi lo Jesu wabo ukhona. Ya, noma kade ngingabaza, ngidelela, but lento ukuthi ngimthathe Saturday, on Tuesday kucishe icala lami, yanginikeza iassurance, ya, yakhuphula ukholo lwami. Ngabafonela ngathi ngicela ukumthatha uJesu. Ya, manje ngimthathela ukuthi axolele izono zami, sengimthathela ukuthi asindise impilo yami. Saturday bengimthathela ukuthi acime icala lami, bathi icinyiwe icase, ya, iphelile icase, it's withdrawn. Ngicela ukuphinde ngimthathe. Ngiyabafonela, sebehambile, sengikhuluma ngefoni, bathi mangithandaze wona lo mthandazo ebengiwuthandaze Saturday. Bathi, "Nkosi uJesu, ngena enhliziyweni, xolela izono zami, ngiyakwamukela." Ngawenza wona lo mthandazo lowo. Ukusukela ngalo mini yatshintsha impilo yami. Laba ke abakade beshumayela Saturday bafona ngasekhaya, bafonela abanye abazalwane ukuthi bazofaka umkhuleko ekhaya every day, every day. Bafika bafaka umkhuleko ekhaya, bafaka umkhuleko, bamtshela ukuthi kunomfana othole uJesu. Ya, babanikeza iaddress yasekhaya, bathi lo mfana kade eku drugs, lo mfana kade kwi gangster, lo mfana kade u28, because isikhathi ngisindiswa ngiku28, izandla zimnyama inyawuphe, ya, izithende zimnyama, i-drug, ipilisi leso sikhathi. Amen. So ngabeza obaba benza i-follow up ngoba bazwile ukuthi kusindiswe isigebengu. Bafaka umkhuleko ekhaya njalo ngo-6, bafaka umkhuleko. Laphela isonto, labo baba bahlezi befika bewu-2, bafaka iprayer. Baphela iveki yokuqala. Second week bafona, bathi bayeza again. Kwaba khona into enhliziyweni yami ethi ake ngimeme omakhelwane. Ngaqala ngabiza omakhelwane, sangena efletini ekhaya, kwakhulekwa, basumayela baba, baqhubeleka. Laphela iveki lesibili, baliphela iveki lesibili, kwathi ukuthi flat leyasekhaya iyagcwala. Ya, kwiveki lesithathu noma elesine, towards the end of July, mabefika babuya nethente, bayimisa ithente khona lapha ekhaya, phambi kwendlu lapha ekhaya, ngoba manje indlu igcwele, yagcwala netente lingekapheli iveki imini itente. Ya, kanti abantu njengoba betheleka bengena, abazange ukuzokhonza, abazange uzoshumayela, abazange ukuzofuna uJesu, bazofuna ukuzibonela ukuthi lo kade khuthuza imizi yethu, lo kade sirobha, ingaba ngempela na usindiswe ngempela na? Ya, batheleka abantu, bangena abantu, kanti njalo abazanga kuNkulunkulu, bafuna uzoziphuvela, bafuna uzozibonela iginza, isigebengu okuthiwa sithathe nje. Khumbula kahle, ngoba le tende yabo abayimisa yaqhuba, yaqala nge-end of July, yaphela nge-15 kaNovemba. Ngikhumbula kahle ukuthi laphaya bo-September baqala babiza umnikelo etendeni. Ayi, babethi uma bewubiza umnikelo bangayibali imali, bayithathe bayinikeze mina ukuthi ngiyibale mangilala. Amen. Ithi mayiphuma inkonzo, ngibona omama besiya kulabefundisi, bethi, "Pastor, ningalenzi iphutha, lo mfana nina nimazi for 2 months, thina ukhulele la, ukhulele la. Don't make a mistake, nishiye imali kulo mfana." Bathi, "No, don't worry mama, siyayithemba into ayitholile." Ya, kwasho ukuthi uJesu sekengenile, kwathi ukuthi uJesu sekefikile. Bayibala imali, mabebuya kusasa ngabanikeza, mabeyibala iyabhalansa. Nakusasa bakunike, mabebuya ngabanikeza, mabeyibala iyabhalansa, akushodi ngisho u-R1, ngoba uJesu wayesefikile ngaphakathi, wayesefikile, ngoba le ndaba kaJesu. Mase kefikile uJesu, ya ikhona into eshintshayo empilweni yakho. Mase kefikile uJesu, kuba ne-appetite ekade zifakwe ngusathane empilweni yakho. Makefika uJesu, ngoba nabantu abantshontshayo i-appetite yokuntshontsha bazicelelanga, nabantu abakuma-drugs ukudla ama-drugs abazicela. I remember ngangike ngikhale ngizolala ngingedwa endlini, ngithi namhlanje is my last day ngibhema indanda, noma ngithi is my last day ngiphuza utshwala, kodwa ngingazi ukuthi kubuye kwathini kusasa lingekashoni ilanga sengidakiwe, sengiphinde khona ethaveni, ngoba kunento engathandisi mina, kunamoya onamandla kunami ongenza ngiye kuma-drugs, noma ngazi ukuthi ku-wrong ukuba kuma-drugs, but I always find myself ngikuma-drugs, ngoba le nto ye-drugs le ngayiqala ngisemncane, mangisenza u-grade 12 ngo-2012, ngesikhathi se-winter school. Ngangaya kwi-winter school, ama-othisha bashaya imali, bahlanganisa imali, bangise rehab for 2 weeks ngesikhathi kuvalwa isikolo nge-winter school. But ngaya nga-attenda ama-programs ase-rehab for 2 weeks, but mangibuya e-rehab after 2 weeks, 14 days no cigarette, no drug, no alcohol. Bengihamba i-program zokulwa ne-addiction, kodwa mangibuya nje, first day, into yokuqala engayifuna mangifika, ngafuna ugwayi, ngafuna i-drugs, ngafuna ukwasho ukuthi i-system ne-program yase-rehab ayibanga nawo amandla okuyishintsha impilo yami, ayibanga nawo amandla okuyishintsha impilo yami. Kodwa mhlazana uJesu efika impilo ya efika empilweni yami, yanyamalala i-addiction, i-addiction ye-9 years, i-addiction kaphilisi, i-addiction yotshwala. Bathi ukuthi kufike the real thing, kufika into yeqiniso, kufika into enamandla, kufika into ephilayo, kufike, ngoba makafika uJesu akuhlali kunjalo, akuhlali kunjalo. Amadimoni ebekade ethola indawo empilweni yakho ya ayawubona umnyango wohamba, imimoya engathi operate empilweni yakho, ekhaya lakho, makefika uJesu ayawubona umnyango wokuhamba. Kwasho ukuthi uJesu ufikile empilweni yami, uJesu ungenile empilweni yami. Bamangala abantu bomphakathi bebona iphara liguquka, bebona iginsa liphenduka, bebona iginsa lishunga, ngoba ngo-October ngaqala ngashumayela kulo lona leli athende elalimiswe ekhaya. One day zange bafike abashumayeli bethende, kwasho ukuthi abantu bakhona etendeni. Kwashaya u-7, kwashaya u-7:30, ngasho ngathi namhlanje abekho abeshumayeli. Ngathatha i-stage, ngashumayela. Ngaqala lapho-ke ukushumayela ngo-2014 ngo-October kuze kube manje. Ngiqinisekile, I am convinced emoyeni wami ukuthi ayikho into emhlabeni engaphezulu kukaJesu, ayikho into engasiza umuntu emhlabeni ngaphandle kukaJesu. Izinto zalomhlaba ya azinawo amandla okutshintsha impilo yakho, izinto zalomhlaba azinawo amandla okukhulula impilo yakho. Into zalomhlaba mhlawumbe angasho ukuthi azinawo amandla, mhlawumbe mangivume ziba nawo amandla ezinye, kodwa into zalomhlaba ziyakusiza namhlanje, kusasa amandla azo aphelelwe. Kodwa masifika kuJesu, amandla akhe amile ngonaphakade, amandla kaJesu angaphelelwa. Abantu balomhlaba bayaphelelwa ngamandla, into zalomhlaba ziyanceda for a week, ziyanceda for 2 weeks, ziyanceda for 2 years, but one thing for sure, into yalomhlaba kukhona la izo-expire khona, noma kusemva kweminyaka ewu-10. Noma kusemdala emva kweminyaka ewu-20, noma sowufile wadlula emhlabeni, kuthi mawufa into ekade isebenzela umuzi wakho iphelelwe ngamandla, zisala ingane zisokola, basala abantwana behlupheka, ngoba into ekade imise lo muzi seyaphela. Bazalwane, ngivumeleni nginanazele ukuthi into zabantu ziyaphelelwa ngamandla, imibuso yalo mhlaba iyaphelelwa ngamandla, amandla lomhlaba ayaphelelwa, kodwa uJesu umile bona phakade, umile bona phakade. Makefika, he comes to stay. Uthi uPaul ebhala, uthi ngiyazi umsebenzi awuqalile empilweni yami uza kufeza. Makefika uJesu uyawufeza umsebenzi. Wafika sinephuza face, wafika izandla zimnyama, wafika igazi line-drugs, kodwa makefika wafakela igazi, wasihlanza ngegazi lakhe, sabizwa ngoba singabantwana bakhe. Ngivumele ngifakazele lo Jesu namhlanje, bese siyathandaza, bese siyagoduka, sikhuleke, sibuye kusasa. Ayikho into ake ngayibona emhlabeni that is powerful more than Jesus. Ayikho into edlula uJesu emhlabeni wonke. UJesu uye onamandla ngaphezu kwemibuso ekhona emhlabeni. UJesu unamandla ngaphezu kweziphathamandla ezikhona emhlabeni, ngaphezu kwethrone esikhona emhlabeni. Ithi iBhayibhile liphakanyisiwe igama lakhe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Uthi uPaul ebhala, egameni lakhe onke amadolo ayagoba, zonke ilimi ziyavuma. Nathi sizofakazela lokho emlalaza ukuthi uJesu uyaphila, uJesu unamandla, uJesu uphakanyisiwe, egameni lakhe konke kuyakhona. Yashintsha impilo yami. Bangifunela isikole, kanti ngihlezi nje kwi-drugs, ngine-potential yokuya esikoleni. Bangifunela isikole, ngathatha ngabona sokungena nje SMS. Mina ngibona kungena SMS yaseNelson Mandela, kwangena yaseMthatha Walter Sisulu. Kwamele ngikhethe ukuthi ngizoyofunda phi. Ngakhetha ukufunda eMthatha ngoba kuseduze nasekhaya. Ngangaye eBhayi, amen. Ngafunda ngaqeda ngo-2019, amen. So uJesu wayenzela umusa impilo, wayenzela umusa. Umusa ke into oyenzela ungayifanele. Umusa into ongayideserviyo kodwa uyenzele, into ongayiqualifyeliyo. Umusa ukuthola into ongenama qualification ukuthi uyithole. Ya, uthi uPaul sasibude nezethembiso zikaNkulunkulu, uthi sasifile ngenxa yezono zethu, kodwa ngomusa wakhe uNkulunkulu wasifumana. uNkulunkulu nathi sasifile, sasikude, sifile ziziphoso zethu, kodwa uNkulunkulu wayithola impilo yethu ngomusa. Umusa kukwenzela into ongayifanelanga, kukwenzelwa into ongayideserviyo, kukwenzela into ongayilungelanga. Sobe senzela lowo musa. Namhlanje sibizwa ukuthi singabantwana, abantwana bakaNkulunkulu, sithengiwe ngegazi, sithengiwe. Abantu basayikhumbula i-background, kodwa ezulwini abasayazi i-background. Abantu basayikhumbula i-past, i-history, kodwa ezulwini sibizwa ngokuthi singabantwana bakhe. Senzelwa umusa, senzelwa inceba engafane yenzeke. Ithi iBhayibhile ke lapha sesithandaza, kufika uDavide endlini kaSawule. Ithi iBhayibhile makafika lapho wafike wabuza wathi akukho osele. Isi iheading yangibusisa, ithi uDavide wenzela uMephibosheth umusa, kwenzela uMephibosheth umusa. Ya, uDavide. Wazana noMephibosheth, wazana noSawule, wazana nobaba kaMephibosheth. Ya, kodwa makefika uthi, ithi iBhayibhile, uMephibosheth uthola umusa kuDavide. Ya, ithi iBhayibhile wafika endlini kaSawule, wathi, "Akusekho yini osele endlini kaSawule ukuze ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan?" Ithi iBhayibhile kwavela isicaka, kwavela inceku yakwaSawule egama layo linguZiba. Makefika uZiba, wathi uZiba, "Kukhona oseleyo." Ya, ukhona oseleyo, but une-problem. UZiba akayibuzwanga ukuthi une-problem na oseleyo noma kanayo. Wagijima uZiba, wakhuluma i-problem kaMephibosheth, uthi, "No, ukhona oseleyo, ikumkani uDavide, ukhona osele, but i-problem ngalo osele uyinyunga." Ya, ukhubazekile emilenzeni, wafa imilenze, ngoba abantu bayakwazi ukuthi bakudescribe ngenkinga yakho, bakudefine ngengxaki yakho, bakudefine ngesimo sakho. Lo akayibuzwanga isimo, ubuziwe ukuthi ukhona yini osele. Akubuzwanga ukuthi uyinyumba noma akubuzwanga ukuthi ucrippled noma is okay, akubuzwanga ukuthi udisabled noma he is able, kodwa wagijima wayibika, ngoba abantu bavamile ukuyibeka phambili iproblem yakho. Abantu bavamile ukubeka, ukukubiza ngesimo sakho esingesihle kahle kahle. Kodwa ke wathi uDavide, okay, wathi uZiba, "Ukhona. Number 1, he is crippled." Njengoba ephuka inyawo nje, akekho nalapha. Ya, akekho lapha, akekho lapha kwi-display, akekho lapha kule ndawo okuhlala abantu aba-right. Usathathiwe wayofakwa eLodibar. ILodibar yindawo lapho bekulahlwa khona abantu aba-useless, bekuthi makubhekwa emphakathini kuthola abantu okuthiwa la ngeke kusaphuma lutho, la ayikho into enhle engavela kulona. Bonke abagulayo, abakhubazekile, abampofu, abahlutshwa yimimoya babethathwa basuswe ebantwini ebengathi ba-right, babesuswe ebantwini aba-ordinary, bayovalelwa bodwa kwindawo okuthiwa kuseLodibar. ILodibar, it's a place of rejection. ILodibar yindawo, is a dumping site lapho kulahlwa khona abantu aba-useless. UMephibosheth wayesebekwe lapho, wayese-write off emphakathini, kanti naye wayesezi-write off, wayese-give upile uMephibosheth, wayeselinde ukufa. Ya, wathi uZiba esathi useLodibar, wathi ukumkani, "Mlande, mlande," ngoba uNkulunkulu makufika isikhathi sokuthi asebenza, akusenandaba ukuthi icondition yakho ithini. Masokufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu asave, ahlangule impilo yakho, akasayiconsiderishi background yakho, akasawalandi izolo lakho, akasayilandi history yakho, ngoba uNkulunkulu operate in the form of a mercy. UNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onomusa. Ah, wathi esathi uZiba, "Ukhona uMephibosheth, useLodibar," wathi uDavide, "Hambani niyomthatha khona eLodibar." Wathi, "Hambani niyomlanda eLodibar." Icondition yakhe ngeke ijike, imercy ngeke ijike. Lento engifuna ukuyenza, lento engifuna ukuyenza kuMephibosheth, ngizoyenza noma ekhubazeke inyawo. Lento engifuna ukuyenza kuMephibosheth, ngizoyenza noma i-background yakhe ingekho yinhle. Lento engifuna ukuyenza kuMephibosheth, ngizoyenza noma abantu bembiza ngamagama, because ma efika uNkulunkulu ezosiza abantu, bavamisile abantu ukudefine iproblem sengathi uNkulunkulu wethu ikhona. Bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ayikho into emhlulayo, ayikho into. Wake wafika. eBetheli. EBetheli ithi iBhayibhile wafika uJesu, umhlobo wakhe, umngani wakhe obekade emthanda uLazarus selefile. Ithi iBhayibhile before afe bamthumelela iWhatsApp text, bathi, "Master, umngani wakho omthandayo uyagula, phuthuma." Ithi iBhayibhile wablue-ticka uJesu. If it was our time, ngabe sithi wamblue-ticka, wamblue-ticka uJesu kwadlula. Okay, wamblue-ticka waze wagula uLazarus, wablue-ticka uJesu waze wafa uLazarus, wangaphendula uJesu, wablue-ticka kwaphela usuku lokuqala engcwatshiwe, waqhubeka wablue-ticka uJesu kwaphela lwesibili engcwatshiwe, waze wabola umzimba kaLazarus ethuneni, kwaphela usuku lwesine. Kwathi makusuku lwesine, ithi iBhayibhile wathi uJesu kubafundi bakhe, "ULazarus umhlobo wethu ulele." Wangasho ukuthi ufile, wathulele, wathulele. Abantu bathi ufile, bayivalile ifayili yakhe. Bebekhona emngcwabeni, bama bayivala. Ebesebenza kwi-department ethile, ngabe kwama abaphathi bakhe bavala ifayili yakhe officially, kwakhalwa, wangcwatshwa, wasipendwa. Kodwa uJesu mase ephakama uthi, "No, asihambeni siyomngoba." Into ezihlula abantu azimhluli uNkulunkulu. Into ezikubuhle ebantwini zikubulala kuNkulunkulu. Lapha abantu bethu kufiwe, uNkulunkulu uthi kulelwe, akafanga uLazarus, ulele. Wathi ngosuku lwesine, "Asihambe siyomvusa." Makefika eBetheli, kunento engiyithandayo eyakhulunywa ngabodade boLazarus bobabili. Wafika owokuqala wayisho lento, wafika nowesibili wayisho lonto. The first thing abayisho mabebona uJesu efika, uLazarus efile, sekena 4 days efile. Angiyazi emlalazi ukuthi yini efile empilweni yakho. Angiyazi emlalazi ukuthi intoni efile ekhayeni lakho, kodwa bazalwane, uJesu sekafikile ngaleli thente. Wena ubona ithente, but it's Jesus invading the city. Wena ubona amashumayeli, but it's Jesus remembering your story. Ithi iBhayibhile makafika wathi lo dada boLazarus, "Ukube bewukhona." Angiyazi ukuthi wayitholaphi lento lo sisi, ngoba sengathi he had a revelation ukuthi in the presence of Jesus death is impossible. Mabekhona uJesu, ukubona nje masingakhuluma ngale ndawo, ngoba empeleni kunento ezifa hayi ngoba kuyisikhathi sokuba zife. Kunento ezifile empilweni yakho, kunabantu abafile bangcwatshe empilweni yakho, hayi ngoba bokufika idate yokuba bafe, bafe ngoba engekho uJesu. Uthi uMaria, "Ukuba ubukhona ngaba ngafanga uJesu." Makengekho uJesu kuba nento ezifayo, makengekho uJesu kuba nento ezidileyayo, ngoba makengekho uJesu death is possible, makengekho uJesu captivity is possible, makengekho uJesu imimoya iyazenzela. Wafika uJesu, kwasho ukuthi lolu hlobo lokufa, it was not a kind yokufa njengezinye ihlobo zokufa. Lobu kufa kwaLazarus kade kwenzekele ukuze kudunyiswe igama likaNkulunkulu. Wathi mabethi, "Uphi uLazarus?" naye wakhuluma lento yakhulunywa kuziba. uJesu ukhuluma, uyabuza, "Uphi uLazarus? Nimbekephi? Ngoba ngizomngcwaba." Wathi lona, "Aa, ungabi sazihlupha Jesu, sekefile, sekeziyanuka, sekezibolile." Wathi uJesu, "Don't tell me ngokubola kwakhe, don't tell me ngokufa kwakhe. Nimbeke, nimbekephi?" Obazalwane, uyabuza uJesu ukuthi yini ekuhluphayo, yini ehlupha. Ehlile empilweni yakho. Ubani namhlanje ongaphakama athi ngiyahamba esowe kodwa kunento esile, ngiyaphila esowe kodwa ngiphethe ukubola, ngihamba nokufa, ngihamba nokunuka? Uyabuza uJesu, ungabisasho ukuthi kudala ngabola, sengiyaziwa emphakathini, sengibizwa ngesimo sami. Jesus is asking, yini empilweni yakho? Yini ehlile empilweni yakho? Wathi uJesu ambonisa ithuna lakhe, makeyomvusa uthi mina ngikuvuka, mina ngikuvuka, ngiwukuphila, okholwa kimi noma ebefile uzothola ukuphila, ngoba makefika uJesu noma yini ebeyifile. Awubazalwane, he is the resurrection, ukuvuka. Uthi bahlabelelayo emaxhoseni, uvukile wena nhloko yabakholwayo. Sakuvuka ngobo thina sikholwayo. Abantu basemlalaze, I don't know ukuthi yini efile empilweni yakho. Here is Jesus, nansi indoda evuswe ufile, nansi indoda ebuyiswe walahleka, uJesu ovusa ebese ufile. UJesu uvuse bese ufile. UJesu sekafikile, sekakhona. Akusena ndaba ipast yakho, akusena ndaba isimo sakho. Uyabuza uJesu ukuthi yini ekuhluphayo. Yiza nenkinga zakho, yiza nemithwalo yakho kuJesu. Sizokhuleka, sikhuleke kwivesi yethu. My God. Ithi iBhayibheli. Oh. Siyathandaza ngoku. Wathi Ay. uJesu uDavid ufuna ukwenzela uMephibosheth umusa. IBhayibheli ke ligcwele cishe zonke izinto ezibhalwe eBhayibhelini. Ngalesikhathi la sifunda khona beke ngekabikho uJesu, but iBhayibheli singasho sithi it's all about Jesus. Ukuthi nje kwiTestament elidala ufihliwe uJesu, kwiTestament elisha wambuliwe uJesu. Lapha sifunda khona iTestament elidala, and iBhayibheli ithi lapha kwiTestament elidala it was a foreshadow of the real things that are to come, izinto eziqiniso ebezizoza. So iBhayibheli ke igcwele nge symbols nezinto eziningi ezisymbolize uJesu, ezisymbolize uJesu. Njengoba uDavide efika lapha kwaMephibosheth, wayeshumayela ngoJesu, but uJesu esafihliwe, because uDavide kwasayena he is a typology, uluhlobo lukaJesu. Ukuphila kwakhe, impilo yakhe yonke uDavide ibonakalisa uJesu. There is a strong connection phakathi kwaDavide noJesu, ngoba uDavide wayezoresemblisa, wayezosymbolize uJesu ozayo engekabikho, but wayezo-acta, wayezo-acta, he was a script about Jesus engekabikho uJesu. That's why efika lapha efuna ukwenza umusa, ngoba nokufa kukaJesu, ukufika kukaJesu kwaba i-expression, ukubonakaliswa kukamusa ebantwini bonke, kwi-humanity yonke. So uma befika kuDavide, naye ufika as a typical example of Jesus Christ, ufika eyithaphelo eludidi lukaJesu, ngoba impilo yakhe yonke uDavide it symbolizes, it draws, ibonakalisa impilo kaJesu. Haleluya! Ngoba njengoba sezokwenzela uMephibosheth umusa, akakhulumi ngento angayazi. Naye uyiproduct yomusa, uyiproduct yomusa. Uyabhala lapha ku-27 verse 10, uthi umama nobaba bangilahlile, kodwa uNkulunkulu wangiphakamisa. Wamjezisa, wamcosha, ngoba uDavide naye yindoda eyayilahlwe ngabantu bonke, yashiywa ngabantu bonke, kodwa uNkulunkulu wangayishiya, wamfumana uThixo uDavide elahlwe ngabantu. Even umama wakhe, utata wakhe bemrejecta, abafowabo bezama ukumbulala. Uzabhale ku-121 uthi, "Ngiwaphakamisele ezintabeni na amehlo ami? Uthi usizo lwami luvelaphi?" Uthi usizo lwami luvela kuJehova owenze izulu nehlabathi. So uDavide waye-understanda kahle indaba yokwenzela umusa, indaba yokuphila ngoba. So ufika lapha ke uzokwenzela uMephibosheth this kind of grace, this kind of mercy. Uthi nimbekephi? Uthi uphi undodana eseleyo kaSawule ekhona endlini kaSawule ukuze ndiyenzele umusa? Babe sebesithi ke useLodibhari, useLodibhari. Into ehlele enhliziyweni yami, masikhuleka ngabantu abaphilayo kodwa bona bayazazi ukuthi abasenako ukuphila. Yes, bayahamba, sishophisha nabo ezitolo, kodwa ngaphakathi kwabo abasenako ukuphila, abasenako ukuphila. Nabo bayazazi. Mhlawumbe nokuza kwakho la ethendeni uze ungenathemba ngoba you think awuqualify, awusalungelanga nokuthi uye phambi kwaNkulunkulu ngenxa yezono zakho, ngenxa yesimo sakho. Ngizokwazisa namhlanje ukuthi lo musa lo wenzelwe wena, lo musa lo ukwanele nawe. Ithi iBhayibhile wafika wathi, "Nimbekephi? Uphi uMephibosheth?" Wathi uZiba, "UseLodibhare, ufe inyawo." Kodwa ukufa kwakhe inyawo kwangamvimbela uNkulunkulu ukuthi aveze umusa wakhe. Bahamba bayomlanda khona le eLodibhare, beza naye phambi kwakumkani, beza naye phambi kwenkosi. Makafika, ithi iBhayibhile wamangala uMephibosheth, wathi, "Beyiyini inja efana nami ukuba ungayenzela umusa?" Ngoba le nto yomusa into yezinja, akusiyo abantu abangcono, akusiyo abantu abafanele, ngoba sonke emhlabeni sasifile zizono zethu, sonke emhlabeni sasixabene noThixo. Yayingekho isolution, kwakungekho ikhambi elingaphilisa abantu ezonweni zabo. Abantu babehlele ezonweni zabo. Uthi lothula umculo wesiXhosa, uthi wabona uluntu lonke luwele esonweni, imiphefumulo ihlelelisweni, wathabathela kuye ngomusa wakhe, wathatha ihlazo labo, wathatha izono zabo. Ngoba makefika uJesu, it was an expression of the grace of God, kade kungumusa kaNkulunkulu. Wayezosenzela umusa singaqualify, simthukile uNkulunkulu, simshiyile uNkulunkulu, simonile uNkulunkulu, senza okubi. Kodwa kwathi kunjalo, ithi iBhayibhile, when we were yet sinners, he died for us. Zange alinde sibe right, zange alinde sibe ngcono. Sathi sisengaboni, wasifela. Sathi sisengaboni, wehla wazosikhulula ezonweni zethu. Sengathi ngamemezela, izono ziyathethelelwa, izono ziyahlanjwa, izono ziyaxolelwa. Uyabhala uIsaya uthi noma zibovu, noma zingombela, ngoba isono uJesu asikho isono esingamvimba ukuthi angeze empilweni yakho. Ayikho icurse engavimba uJesu ukuthi angaze empilweni yakho. Ayikho i-background that is so worse ukuthi uJesu angaze empilweni yakho. Ngizomemezela namhlanje ukuthi uJesu ufuna ubonakalisa umusa wakhe empilweni yakho. Angiyazi ukuthi yini abantu abakubiza ngayo, angiyazi indlela obetheke ngayo, angiyazi i-background yakho. Here is the mercy. Mayifika umusa uphula ama-protocol. Uthole mabefika umusa ungena la kuthiwa kungenwa, mawufika umusa uvula la kuvalwe khona. Umusa ongaka wanele bonke abakholwayo. Nawe namhlanje sizokwazisa lo musa, lo musa kuJesu, lo musa kuJesu, lo musa kuJesu. Uyamdinga uJesu, kanti ke naye uyakudinga. Njengoba kumele ethembe umusa kaJesu uzolanda wena, njengoba kumele ethembe umusa kaJesu uzokhulula wena, njengoba kumele ethembe umusa kaJesu uzophilisa wena. Nathi indoda ehlonitshwa indalo, nathi indoda ehlonishwa imimoya, nathi indoda ekhulula ababoshiwe. Uthi zamini nonke nina enisindwayo, enibulalekayo ngumthwalo, ngoninikeza ukuphumula. Njengoba uhlezi la awunakuphumula emphefumulweni wakho, njengoba uhlezi la awuhambi kahle empilweni yakho, ungabisazibulala, ungabisakhala. Nangu umusa, nangu Jesu okhulula abalahliwe, nangu Jesu osindisa abalahliwe. Ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo, ima ngenyawo sithandaze, ima ngenyawo sithandaze. Ukhona yini osele endlini kaSawule ukuze ngimenzele umusa? Sonke siwavala amehlo ethu ethembeni. Ukhona yini osele endlini kaSawule? Mhlawumbe uyafana noMephibosheth, mhlawumbe sakho isimo si worse kunesika Mephibosheth, mhlawumbe singcono kunesika Mephibosheth, but I want to tell you, ukhona uJesu ongahlulwa isimo sakho, ukhona uJesu ongahlulwa izinkinga zakho. Sonke sivala amehlo ethu, funa ukuthandaza namhlanje nabantu abathi, "Inkosi uJesu, ngenzele lo musa. Abantu abangiboni, anginako ukuthula empilweni yami, anginako ukuphumula empilweni yami, izinto azihambi kahle ekhaya, ngiyawudinga lo musa. Have mercy on me. Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Jesu ndodana kaDavide, nako ngibhubha, nako ngishona, ngihawukele." Funa wena oshoyo, phakamisa isandla sakho kanje, uthi, "Jesus, I'm coming to you." Cela uphakamise isandla sakho muthi, "Namhlanje I'm coming to you." Bless you, my sister. God bless you. Nkosi uJesu, siwavalile amehlo ethu. Nkosi uJesu, ngenzela umusa. Nkosi uJesu, ngisize. Sonke sivala amehlo ethu, siphakamise kanjalo isandla sakho, dadewethu, sengizokukhulekela. God bless you, mfana wami lapha emva. Phakamisa isandla sakho nawe uma uthi, "Nkosi uJesu, come for my rescue." Yes, Lord. Come, come, come. Woza Jesu uzongikhulula, woza Jesu uzo. God bless you, mfowethu. Woza Jesu uzophilisa okufile empilweni yami, woza Jesu uzovusa okufile empilweni yami. Wavala amehlo akho, landela inhliziyo yakho, phakamisa isandla sakho. Makhona into etshoyo enhliziyweni yakho ukuthi uyawudinga lo musa, uyawudinga lo musa, ungawuvulela uthi, "Nginemnyango, ngiyanqonqoza, ukuba ubani uyangivulela, ngizongena ngihlale naye, ngidle naye." Ithi iBhayibhile uMefiboshethi kwahlalwa naye etafuleni, wadla etafuleni. Nali ithuba lokuhlala etafuleni, Nkosi yamakhosi uJesu. Cela wena uphakamisa isandla sakho, gijima, shesha, izala ngaphambili. Sokhulekela sonke siwavalile amehlo, udlulise nje umuntu odlulayo. Shesha, baleka, kushesha, phuthuma, izala ngaphambili. Woza nemithwalo yakho, woza nenhlupheko yakho, woza nezifo zakho, woza nokufa kwakho. Come, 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 come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus. Suka lapho, wozana ngaphambili. Come, come, come to Jesus. Lwanele bonke uthando lwakhe, lwanele uthando lwakhe. Lwanele bonke. Come to Jesus. Lwanele bonke uthando. Lwanele bonke. Phakamisa izandla zakho. Nawe baleka, shesha, iza. Uthando lwakhe lwanele bonke. Lwanele bonke uthando lwakhe. Lwanele bonke uthando lwakhe. Uthando lwakhe lwanele bonke. Uthando lwakhe, uthando lwakhe lwanele bonke. Uthando lwakhe, uthando lwakhe. Siphakamise izandla zethu la ngaphambili. Waze wangena umusa empilweni yakho. Cela uziphakamise kanje izandla zakho, ziphakamisele phezulu mawula ngaphambili. Lift up your hands, lift up your hands. Nangu uNkulunkulu uhambela impilo yakho namhlanje. Nangu uNkulunkulu uhambele isimo sakho namhlanje. Nangu uNkulunkulu uhambela ikhaya lakho namhlanje. Kukhona la ukhushwa khona. Kukhona la ukhushwa khona. Uyaphuma kulodibhari lakho namhlanje. Uyaphuma kulesimo okade ubanjwe yiso namhlanje. Namhlanje uthola a new identity. Namhlanje uthola a new identity. Uthola ipurpose yokuphila kwakho. Ngoba make fika uJesu uthola ipurpose yokuphila. Without Jesus uphila ungazazi ukuthi uphilelani. Ngaphandle kukaJesu uphila unganayo idirection yokuphila. Ngaphandle kukaJesu uphila impilo engenako ukuthula. But makefika uJesu kuqhawuka amaketane kaSathane. Makefika uJesu yonke into ekade itshalwe nguSathane empilweni yakho, it's being uprooted, yakhushwa. Uqala uhambo olusha. Ithi iBhayibhile uma umuntu ethatha uKristu uba isidalwa esitsha. Number 2, uthola ubomi obungunaphakade. Number 3, uthethelelwa zonke izono zakhe. Phakamisa izandla zakho wenzele umthandazo ngemva kwami. Ithi, Nkosi uJesu, ngizwe izwi lakho, ngiyakholwa ukuthi uyinkosi, ngiyakholwa ukuthi wafa wabuye wavuka ngenxa yempilo yami. Namhlanje ngiyazinikela kuwe. Ukufa, isono, usathane namadimoni, konke lokho akusenamandla phezu kwempilo yami. Ngikhululwe nguJesu, ngisindisiwe ngoJesu inkosi yokuphila kwami. Amen. Cela siphakamise izandla zethu sonke, siziphakamisele phezu kwabo. Ngizocela umpostoli eze ngaphambili, sizokhuleka kanye nabo. Siziphakamise izandla zethu. Baba wethu onamandla, yise wenkosi yethu Jesu, udumo malube kuwe namhlanje ebusuku. Baba wethu onamandla, izibongo mazize kuwe, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, ogibela amafu uwenza abe inqola yakho. Baba wethu onamandla, nansi imphefumulo. Nkulunkulu wethu onamandla, oyizele namhlanje, beza kuwe Nkosi. Lithi izwi lakho kanjalo, uma umuntu ekuKristu Jesu, uyisidalwa esisha, okwakudala kuyadlula bese kuvela kusha. Akekho oza kuwe emlahlela ngaphandle. Siyabonga, Moya oyiNgcwele, siyabonga, Bayethe, siyabonga, Mdala weyinsuku. Sibonga ilizwi lakho ukuthi aliphumi libuyele emuva lingazange liwenze umsebenzi. Nkulunkulu wethu onamandla, siyabonga ukuthi ngo-day one izwi lakho liyanqoba. Nkulunkulu wethu onamandla onke, sikunikeza udumo, sikunikeza izibongo, zingezakho, zikufanele. Ake sibonge sonke njengebandla, ake simnikeze udumo uNkulunkulu esezulwini. Just open your mouth and say something to God. Shalaba kanta laba konta laba. Bayede Nkosi, bayede mafume majini, bayede siqalo, bayede siphetho. Siyabonga, Nkosi enkazimulo, simnikeza udumo. Ake shaya izandla enkulu, shaya uMoya Ngcwele. Shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla. We bless the Lord. Glory to Jesus. Sizocela ke, we understand ukuthi khona beze ngaphambili for a specific prayer. Kukhona beze ngaphambili abathathu Jesu. Alibonke igama leNkosi. Sicela ke laba abayinikele eNkosini. Ubani ozosithathela i record labo abathandekayo? Nangiya usisi lapha emuva phambisisana. Sifuna uba sinisize ngokuqhubekayo. Njengoba namhlanje ninikele eNkosini, sifuna uba sinithandazele, sinaluleke. Cela banishiya amagama enu lapha yakusisi ubongekile nange phambi sandla lapha emva. Mawuphuma nje njengamanje ungavela uye kuyena, ushiye igama lakho nesibongo ne cellphone number yakho, so ke sikwazi ukuba sinithinteke emva kwalokho. Sibashayele izandla abathandekayo. Bese ningakhuleka, ni just go straight to her ngegama lakho. Shaya izandla, shaya izandla abangcwele. Praise God. Iqalile imvuselelo, bathandekayo. Sibonga uNkulunkulu ukuthi ngo day 1 siqale on a high note. Cabanga, abathandekayo, siyabona ukuthi we are going somewhere and isikhathi esiphuma ngaso siphuma isikhathi esikahle kakhulu, of which I think tomorrow inkomba ziyasho ukuthi 7:30 sobe siphuma, okusho ukuthi mawuzofika late ke.